Okay, it's happening. What's happening? Huh? I don't know what's happening. I just arrived. Mana, I got kwenzakalani la ekhaya. I don't know because I just came. Kwenzakalani? We just arrived. Look at this. I'm resigning from being Isangoma. Isangoma. Okay. I'm resigning from consulting. Wait a minute. Why? Most of us have gone away, like I had gone away. Ngaze ngazifumana sengiyisangoma. Ayibo. Away from my original destiny. Away from the light that God had created for me. Wait, man. Babukeli bethu bawathumelela ama-video abo bephawula ngalolu daba. Mthanda udlala abantu bethi ba resignile emngomeni. You can't resign emngomeni. How? Umngoma is a calling, is who you are. Amathonga angaphakathi kuwena. Mawuthi resignile uchaza ukuthini kuphuma idlozi ngaphakathi kuwena la hamba uphila kanjani pho? That's a good question. Umuntu aka resign kodwa umuntu uyathwasa kanti akufanele athwase. Ayibo. What did he say? 10 mfana kithi. Umuntu aka resign kodwa umuntu uyathwasa kanti akufanele athwase. Ngoba umuntu mayise resign siyambona esevele ephepheni kodwa sicacela ukubona phela abantu abahlolele sayisangoma. Wayisusa inkulu. Jesu uyagida ngaphathi kwami siyabonga uJesu uyagida ngaphakathi. Ungene kanjani? Indlela angena ngayo nedlozi lingene. Now, Ubulimi ukuthi ungakwazi ukulwa uzuthi nje ngilahla amadlozi ngino Jesu shothi uchaza ukuthi wena idlozi ongalazi liyakwazi ukungena kuwena lelakini lodwa elingakwazi ukungena. amanga lihlaza cwele. Amanga nje lihlaza. Ungeno uJesu pho ubaxoshela nampakini. Ufuna usithethe wena ungenwe ngala kaJuda awungeniwe la kwaZulu. Amanga lawo. Indaba bethina amadlozi awekha fila engani noJesu wafa naye. Kodwa uyakwazi ukuthi bathi ungenile kubona. Nathi ke idlozi lingenile. Ya! Ukuzwila lokho. Eziyakhala siku loudspeaker. No one here is safe. Dango.